Ngiyanibingelela bazalwane egameni lomfowethu uKristu inkosi yethu, amen. Namhlanje senza usifundo 8. Isihloko sikaSifundo 8 sithi ukulalela. Indimana yekhanda engamele lesi sifundo itholakala encwadini kaJohane 14 uvesi 15 wakhona. Asithandaze. Siyabonga mdala amazulu nomhlaba, umusa nothando senzela lona, ukuthi uvulele lithuba lapho sizofunda isifundo sokulalela esikhuluma ngokulalela. Siyacela Nkosi, umoya wakho ongcwele kube iwona ozositolikela sizwe konke njengoba uNkulunkulu afuna. NgoJesu siyathandaza, amen. Ngiphinde ngibabingelele abazalwane egameni lomfowethu uKristu inkosi yethu, amen. Namhlanje senza isifundo 8 esikhuluma ngokulalela. Indimana yekhanda engamele isifundo sethu uma uyifunda lapha kuJohane 14 uvesi 15. By the way, uJohane 14 inkulumo okukhuluma uJesu uqobo. Abanye uma uzufunde kahle kuJohane 14 verse 1, isihloko sakhona sithi inkulumo yokuvalelisa kukaJesu. So lamazwi ozowafunda atholakala kuJohane 14 verse 15, uJesu uqobo owayekhuluma lana. Uthini-ke? Uvesi 15 uthi, uma ningithanda niyakugcina imiyalelo yami. Uma ningithanda niyakugcina imiyalo yami. Amen. So inhloso yalesi sifundo ukubonisa ukuthi uKristu ulindeleni kubantwana bakhe abathembekileyo. So uKristu esezulwini khona into akayilindele kubantwana bakhe abathembekileyo esizayifumana uma siqhubeka nalesi sifundo. Ngoba uma sekwenzekile inguquko yangempela enhlizweni, kanye nokuzalwa ngokusha, igunya likaKristu empilweni yalowo muntu liyaye lisho into entsha. Uyabo, akwazi ukuthi umuntu eseguqukile efane nesikhathi lapha ebengakaguquki khona. So uJesu Kristu uthi uma ningithanda niyakugcina imiyalo yami. Mhlawumbe umuntu umbuzo akazozibuza wona ukuthi lesi sifundo ngoba sikhuluma ngokulalela, ngabe uJesu uqobo yena wayelalela yini? Uyabona? Okay, lo mbuzo uzophenduleka uma siya ngokuqhubeka nokufunda isifundo sethu sanamhlanje. Yebo kunjalo. So umuntu ake sibone wasekuqaleni ukuthi-ke ngoba impilo kaJesu Kristu iqulotshwe ngayo eBhayibhelini kusukela ku-Old Testament kuya ku-New Testament, kwakulotshelwani ngempilo kaKristu? Kwalotshelwa sizathu sini ukuphila kukaKristu na? Ngicela sifunde incwadi uPetro wokuqala u-2 verse 21. uPetro wokuqala u-2 verse 21 uma ufunda uthi, Petro wokuqala 2 verse 21 uthi, okay, Petro wokuqala 2 verse 21 uthi, ngokuba nabizelwa khona lokho, ngokuba uKristu wahlushwa ngenxa yenu, enishiyela isibonelo sokuba nilandele ezinyathelweni zakhe. Alright, sithola ukuthi yalwatshelwa lokho impilo kaJesu Kristu. uKristu wahlushwa ngenxa yethu, esishiyela thina isibonelo ukuze sizokwazi ukulandela ezinyathelweni zakhe. Okay, ngicela futhi siphinde sifunde u1 John 2 verse 6. uJohane wokuqala 2 verse 6. Ngoba umbuzo ukuthi kwalotshelwa sizathu sini ukuphila kukaKristu. Okay, masifunda uPetro uthi kwalotshelwa kwabhalwa ngenxa yethu ukuze nathi sizokwazi ukuthi senze njani, silandele ezinyathelweni zakhe. So mafunda u1 John 2 verse 6 uthi, 1 John 2 verse 6, uJohane wokuqala 2 verse 6 uthi, lowo othi uhlala kuye yena umelwe ukuhamba njengalokho ahamba yena. Umuntu ozozibiza ngokuthi umzalwane uhlala kuKristu umelwe ukuhamba njengoba uJesu Kristu wahamba. So umuntu uma eyibiza ngokuthi uyikholo umelwe ukwazi ukuthi uJesu Kristu wayehamba kanjani. Kulotshiwe impilo yakhe, ilotshelwe la eBhayibhelini ukuze kuzoba isibonelo kuthina sokuthi sazi ukuthi wahamba kanjani ngoba esilandela yena.
So uma sithi sihlala kuye singabantwana bakhe simelwe ukuhamba njengoba yena wahamba. Uyabo, mhlampe khona umfanekiso uKristu akakhuluma ngawo akasibekele wona lapha encwadini yabaseFilipi 2:8. uKristu khona umfanekiso asibekele wona masifunda incwadi yabaseFilipi 2:8. abaseFilipi Philip 2:8. uFilipi 2:8 uNkulunkulu usibekele umfanekiso lapho wokulalela esiwunikezwe nguJesu Kristu uqobo, umfanekiso wokulalela. Philip 2:8 ufundeka kanjena, uthi ngalokho ngixolisa. Philip 2:8 wathi uJesu lona esikhuluma ngaye mazalwane, ekuthiwa wathi efunyenwe enjengomuntu ngesimilo wazithobisa elalela waze kwaba sekufeni, yebo ekufeni kwesiphambano. Amen. uJesu Kristu esikuthola ngaye la ukuthi akaguqulwanga izimo kodwa kwaze wafika lapha akafa khona enjani, elalela kwaze wafika ekutheni uyafa ukufa kwani kwesiphambano. Awuzindli ngokuphila kukaKristu emi njengenhloko yesintu emkhonza uyise. Uyisibonelo salokho indodana enye nenye efanele ukuba yikhona futhi engaba yikho. Ukulalela okwenziwa nguKristu uNkulunkulu ufisa kwenziwe ngabantu bakhe namhlanje noma namuhla. uKristu wakhonza uyise ngothando, ngokuvumayo nangokukhululeka. uKristu akubalanga njengokuthi kungukuzinikela okukhulu nomsebenzi onzima ukuze akwazi ukufeza umsebenzi awayezowenza. Yabo, njalo nathi kufanele ukuba simkhonze kanjalo uNkulunkulu. Yabo, amen. Kunjalo. So umbuzo mhlawumbe umuntu angazibuza wona ukuthi waba yini umphumela wokulalela kwakhe uKristu. Siyazi uKristu walalela kodwa kwamsizaphi-ke uKristu ukulalela? Waba yini umphumela wokulalela? Masifunda amaHebheru 2:18 lo mbuzo uyaphenduleka encwadini yamaHebheru 2:18 othi ngokuba lokhu wahlupheka yena uqobo elingwa unamandla okusiza abalingwayo. Amen. Isho njalo indaba ngokuba lokhu wahlupheka yena uqobo elingwa, uJesu lo unamandla okusiza abalingwayo. uNkulunkulu nje le ndaba uyibeke yanjalo isimple ukuthi ngoba wadlula kuleso simo uJesu Kristu unamandla wanqoba. Uyabo, kwaze kwasekufeni, elalile kwaze kwasekufeni. So ngoba enqobile-ke unamandla okusiza wonke umuntu olingwayo. Yebo, amen. Kunjalo. Yazi futhi le ndaba uyisondeze nje, uyisondeze zifike nanala kuthini. Kuvamisile ukuthi umuntu ethathe iy'nqumo ey'nkulu ezikhomba ukuthi uyaphambili lapha akaya khona futhi akasabuyi. Uyabo, bese ziyaqubuka izinto lapha nesitsha siyashaya bese yabuya eza la. So ngoba wayethena akabuyi, uma esebuye kusho ukuthi leyo nto akanqobanga, angithi. So akanamandla okusiza abantu abasaya laphana ngoba yena ushayekile wabuya. Unless uma ezoshayeka ebuye ephindele khona mhlawumbe ukuthi bewuyela uzothatha amandla asazi. Yabo, kodwa-ke umaHebheru 2:18 uthi-ke ngokuba lokhu wahlupheka yena uqobo elingwa uJesu lo, ngakho-ke unamandla okusiza abalingwayo. So kusizoba namandla, unamava azonke lezi zinto uKristu esidlula kuzona. So ngoba yena uqobo udlulile kuzo. Excuse me. Umbuzo mhlawumbe mhlawumbe umuntu uzothi hayi akanelisekile ngoJesu ukulalela kwakhe yena nje uqobo. Yabo, hayi vele uJesu-ke ebe nezizathu zakhe zokuthi why kungamnelisi ukulalela kukaKristu. Mhlawumbe-ke yimuphi omunye umfanekiso esiwunikiwe na? Ngenxa yesikhathi sizokwenza nje umfanekiso ube munye eBhayibhelini esiwunikiwe. Sizothatha umfanekiso khona ubaba noma indoda okukhulunywa ngayo lapha encwadini kaGenesis ekuthiwa u-Abraham. Well, akukhulunywa kuyena kuGenesis kuphela. Yabo, kodwa kuqala ukukhulunywa kuyena kuphi? Encwadini kaGenesis.
mhlawumbe umbuzo umuntu angasibuza wona ukuthi ngabe u-Abraham wayelalela uNkulunkulu lapho eshiya izwe lakubo na? Kuyakhona into insumansumane eyenziwa ubaba thizeni wethuba u-Abraham. Genesis 12 uverse 1 noverse 4 ngizocela ukuwufunda. UGenesis 12 uverse 1 noverse 4. Genesis 12 verse 1 ufundeka kanjena. UJehova wathi ku-Abrama, phuma ezweni lakini nasezihlotsheni zakho nasendlini kayihlo uye ezweni engiyakukhombisa lona. Kusho uJehova, kusho u-Abraham ukuthi akaphume inkosi yami akashiya konke aye ezweni akazolikhonjiswa uNkulunkulu. Uma sifunda uyena uGenesis 12 uverse 4 aqhubeke athi, wayesesuka u-Abraham njengalokho uJehova emtshelile. uLoti wahamba naye u-Abrama wayeneminyaka engama-75 mhla ephuma eHarana. Kwenzeka into enjalo eBhayibhelini. uNkulunkulu utshela u-Abraham ukuthi phuma uye ezweni ongalazi engizokutshengisa lona. Zazikhona izathi zokusho u-Abraham enganqaba, yabo, njengathi nje, futhi wayesemdala na-75. Wayengasho ukuthi awusengimdala ngaka, sengilinde ukufa ngifele kule ndawo, angithi, uyabo. So kodwa sizwa kuthiwa cha, yena waphuma walalela njengoNkulunkulu ebesho. Ngoba namanje ngisho ngakhuluma nomuntu okuyi-youth, yabo, uthi akaphume uzokutshela ukuthi yena usenabangani la, unebandla la, unemndeni la, unengane la, uney'hlobo la, u-investile, unebhizinisi la. Kodwa u-Abraham enakho konke ngathini, enakho konke njengathi simthola ukuthi wenze njani. Wayesesuka u-Abraham njengalokho uJehova enjani emtshelile, ehamba noLoti. Mase kuyavezwa ukuthi emdala enjalo ena-75 years, kodwa wamlalela uNkulunkulu. Okay, lokhu ukulalela ka-Abraham ngabe kwaba ukuthi nje uNkulunkulu alamhlola nje, kwaba yinto kanjalo? Noma-ke mhlawumbe umuntu engazibuza umbuzo ukuthi-ke, okay, saba yini isithelo sokulalela kuka-Abraham? Saba yini isithelo sokulalela ka-Abraham? Le ndaba asihambe sisithole lesi sithelo lapha kumaHebheru 11 uverse 8. AmaHebheru 11 verse 8 ukuthi uNkulunkulu wathi akamlalela. Kwaba sekumsizaphi u-Abraham ukulalela uNkulunkulu? AmaHebheru 11 uverse 8 athi AmaHebheru 11 verse 8 athi, ngokukholwa u-Abraham walalela ebizwa ukuba aphume aye endaweni abeza kuyamukeliswa ibe yifa lakhe. Waphuma engazi lapha akaya khona. Amen. uNkulunkulu lo-Abraham wayenza lento, wayifela, aqhubeka izizukulwane ngezizukulwane, namanje sisafunda ngaye ngoba uNkulunkulu ukulalelwa uyakufuna, uyabo. So kuyaveza ukuthi u-Abraham waphuma, wayengazi nanokwazi lapha akaya khona, engazi nanesimo sezulu, yabo, engazi nanokuthi umhlabathi wakhona unjani, engazi nanokuthi abantu bakuleyo ndawo baziphethe kanjani. Kwakungenzeka ethi hayibo, ngiyothi ngiyasuka la ngiya lapho, kanti kunabantu abazongihlukumeza, abazinswela boya, uyabo. So ukulalela kuka-Abraham okungenakungabaza kuneminye imifanekiso ethinta inhliziyo ekukholweni efunyanwa eBhayibhelini. Ngoba indaba yokulalela ka-Abraham itholakala eBhayibhelini. Izulu lonke lagqolozela ngokumangala nokubonga lokhu kulalela okunganqikazi kuka-Abraham. Amen. Izulu lagqoloza limangala libonga ukuthi wow, emhlabeni khona umuntu olalela uNkulunkulu ngokupheleleyo, kamnandi kangaka, angithi, uyabo. So uNkulunkulu sasho ukuthi akatshelanga u-Abraham lokho wamshiya kanjalo, wayelokhu eqhubeka ehamba naye endleleni embusisa. Bekhona akukhulumayo, kodwa khona okunye ngifisa sifunde ngakho. Wathini uNkulunkulu lapho eqhubeka nokumyala u-Abraham na? Khona futhi uNkulunkulu abonakala engathi uyakufuna futhi u-Abraham. Asifunde noGenesis 22 verse 2. uNkulunkulu uGenesis 22 usaqhubeka usakhuluma naye u-Abraham. So Genesis 22 verse 2. Uthi verse 2 wakhona-ke uNkulunkulu lo uyakhuluma ku-Abraham. Uthi uNkulunkulu verse 20 Genesis 22 verse 2. Wayesethi, thatha manje indodana yakhe ngiyaxolisa, ngicela ukuqala phansi.
wayesethi, thatha manje indodana yakho eyodwa oyithandayo, u-Isaka, uye ezweni laseMoriya, unikele khona ngaye abe ngumnikelo wokushiswa entabeni ethile engiza kukutshela yona. uNkulunkulu semphile u-Abraham semnikeze indodana. Indodana yakhe yona yodwa Nkosi yami akayithandayo. Sithi uNkulunkulu, no, hamba indodana uye lapha entabeni yaseMoriya uyibulale, ngifuna ukuthi ibe umnikelo wokushiswa. Ngicela sifunde uverse 11 noverse 12 khona lapha kuGenesis 22. Uverse 11, okay, u-Abraham ngempela wakwenza lokho, wamthatha wanaye umntwana entabeni yaseMoriya. Mase sekusho uverse 11 ethi-ke, kwase kumemeza, okay, ngicela uverse 10. U-Abraham waselula isandla sakhe wathatha ummese ukuba ahlabe indodana yakhe. Uverse 11 athi, kwase kumemeza kuye ingelosi kaJehova ezulwini ithi, Abrahama, Abrahama, yena wathi, ngilapha. Uverse 12 athi, yayisisithi, ungabeki isandla sakho kumfana, ungenzi lutho kuye, ngokuba ngiyazi manje ukuthi uyamesaba uNkulunkulu, lokhu ungagodlanga kimi nandodana eyodwa yakho. Amen. Yebo, wenza kanjalo. Abraham waphinda futhi wamlalela uNkulunkulu. Angithi yabo. So, kuthiwani lana? Lesi sizwe sika-Abraham sokholo silotshelwe thina. Sisifundisa isifundo esikhulu sokwethemba isemnyelweni kaNkulunkulu. Noma ngabe kusondela futhi kusiya kangakanani, ngokukholwa kuka-Abraham sifundiswa ukuthi akukho lutho kithi oluyigugu esingahle sikunikele uNkulunkulu. Uyabo. Amen. Okay. Mhlawumbe umbuzo ukuthi-ke uNkulunkulu wakwamukela kanjani ukulalela kuka-Abraham na? U-Abraham ayiselela kanje, ngabe uNkulunkulu wakwamukela kanjani? Yazi ingakho sifanele sifunde ukuthi uNkulunkulu wathini, Abraham wenzani, uNkulunkulu wathini, Abraham wenzani. Ngoba kuyenzeka njengamanje ekuphileni kwethu umuntu ekunika i-instruction ethi yenza into ethile, kanti ufuna ukubona ukuthi umthanda kangakanani. Uma usukumsile ukuthi uyamthanda ije kushiye kanjalo. So siyambona uNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu wayengakhona nje ukuthi uyamlinga u-Abraham, kodwa wayelokhu emlandelile ekhuluma naye. Amavesi ethu siwafunde ekugcineni lapha emaHebheru, iBhayibheli isuke sizophela, ukuthi uNkulunkulu wayengadlali ngo-Abraham, kwangesekhona nje ukuthi uyamthesta nje, yabo, ngoba umuntu ukhanya ukuxukuza ingqondo efuna ukubona ukuthi ngabe uhlakaniphe kangakanani. Ukusuke usubona ukuthi umuntu uxukuza ingqondo, uvele uthule, yabo, engaze yifunde ngawo ukuthi umseshi, yena uyasesha abantu bekhiphe yonke into. Vele uthule, noma vele ungenzi. Kodwa uNkulunkulu akanjalo, ufuna ukulalelwa ngoba ufuna ukusisindisa, yabo, ufuna ukusibusisa ekugcineni. So umbuzo umuntu angazibuza wona ukuthi wakwamukela kanjani ukulalela kuka-Abraham uNkulunkulu. Cela sifunde noGenesis 22 verse 16 no verse 17. Genesis 22 verse 16 no 17 othi, ngicela ku-15, ingelosi kaJehova yayisimemeza ku-Abraham ngokwesibili isezulwini. 16 ithi, ngizifungile usho uJehova ukuthi njengokuba uwenzile lokhu, ungagodlanga indodana yakho eyodwa, ngiyakukubusisa nokukubusisa, ngandise nokwandisa inzalo yakho, ibe ngangezinkanyezi zezulu nangangesihlabathi sasogwini lolwandle, inzalo yakho inqobe isango lezitha zayo. Amen. Alright, uNkulunkulu wayehlola ukukholwa ka-Abraham ukuthi ulalela kwakhe, ngoba uNkulunkulu ekugcineni wayefuna ukwenza njani, ukumbusisa, hayi njengalo muntu okuhlola amasanti ufuna ukubona ukuthi ingqondo yakho icabanga ngendlela emfishane kangakanani. uNkulunkulu so khathi elokhu ekukhuluma u-Abraham wayefuna uNkulunkulu ukwenza njani, ukumbusisa. Okay, qaphela, yena uNkulunkulu akakwazi ukwemukela ukulalela okungaphelele. Inkosi ilindele omunye nomunye wezidalwa zayo ziyilalele ngokupheleleyo. Uzosiza labo kuphela abasebenza baze befike ezingeni eliphakeme uNkulunkulu lokulalela. Injongo kaNkulunkulu enkulu emsebenzini wakhe ukuba ngumlondolozi. Ngathini? Injongo kaNkulunkulu enkulu emsebenzini wakhe wokuba ngumlondolozi ukuba abahlole abantu, uyabo, abanike ithuba lokuba bakhe izimilo. Ngendlela enjena
uyabavivinya ukuba abone ukuthi bayalalela yini umthetho wakhe noma qha. Angithi yabo. So imisebenzi emihle ayilithengi uthando lukaNkulunkulu, kodwa iveza ukuthi sinalo uthando lukaNkulunkulu. Uyabo, uma sinikela intando yethu kuNkulunkulu, asiyukusebenzela ukuzuza uthando lwakhe. Uthando lwakhe luzokwamukelwa ngumphefumulo njengesipho sesihle, bese kuthi ngothando esinalo ngaye sikuthokozele ukulalela imithetho yakhe. Amen. Khona lokhu kurobha wenziwa zingane. Ingane yenze into enhle ukuze izongconywa noma ukuze izothandwa. Yabo, umzali ejabule mama wengane yami enziwa no2 no3, kodwa enhliziyweni yayo ayikufuni lokho ekwenzile. So uNkulunkulu into asitshelayo namhlanje ukuthi asenzi thina izinto ezinhle ngoba sithenga uthando lukaNkulunkulu, kodwa senza izinto ezinhle ngoba vele sinalo uthando lukaNkulunkulu. So le ngane enza into enhle ngesimanga sokuthi ifuna ukuthi uyithande, ayenzi ngendlela. Bekufuneka ingane iqale ikuthande kuqala bese yenza izinto ezizawukuthokozisa. Angithi yabo. So senza izinto ezinhle ngoba ingane yenza into ezinhle, iyamwashela, iyamklinela umzali ngoba iyazi ukuthi uyathokoza uma izinto ziyi-order. So nathi uNkulunkulu ngoba siyamthanda sizogcina imiyalelo yakhe. Ngoba siyamthanda uNkulunkulu sizakumlalela ngoba ngokumlalela noma ngokwenza izinto ezinhle asithengi uthando lwakhe, but ziwubufakazi bokuthi impela uNkulunkulu lona siyamthanda. Okay, manje mhlawumbe umbuzo omkhulu umuntu angazibuza wona ukuthi sibonisa kanjani ukuthi uNkulunkulu siyamthanda na? Singakubonisa kanjani ukuthi uNkulunkulu siyamthanda na? Okay, singakaphenduli lapho, mhlawumbe umbuzo ongaba khona ukuthi-ke luboniswa kanjani ukholo lweqiniso na? Ya, angithi sithi siyakholwa. So ukholo lweqiniso na luboniswa kanjani? Ngala sifunde uJakobe 2 uvesi 17 kuya ku-24. Baningi abantu bathi bayakholwa. Jakobe 2 uvesi 17 kuya kuvesi 24. Ngiyacela ukuthi ngiwufunde uJakobe 2 vesi 17 kuya kuvesi 24. Alright, ngizowufunda qala uvesi 17. Uthi kanjalo-ke nokukholwa uma kungenayo imisebenzi kufile ngokwakho. Kepha omunye uyakuthi wena unokukholwa, mina nginemisebenzi. Ngibonisa ukukholwa kwakho ngaphandle kwemisebenzi, nami ngizakubonisa ukukholwa ngemisebenzi yami. Okay, u-19 uthi wena uyakholwa ukuthi uNkulunkulu munye na? Wenza kahle. Namadimoni ayakholwa athuthumele. Kepha wena muntu ongelutho, uyathanda ukuqonda ukuthi ukukholwa ngaphandle kwemisebenzi kuyize na? Uvesi 21 athi u-Abrahama ubaba wayengalungisiswa yini ngemisebenzi enikela ngendodana yakhe u-Isaka e-althare na? Uyabona ukuthi ukukholwa wasebenza kanye nemisebenzi yakhe, nokuthi ukukholwa kwapheleliswa ngemisebenzi. Kwagcwaliseka umbhalo othi, kepha u-Abrahama wakholwa kuNkulunkulu, kwabalelwa kuye ukuthi kungukulunga, wabizwa ngokuthi umhlobo kaNkulunkulu. Uvesi 24 athi niyabona ukuthi umuntu uyalungisiswa ngemisebenzi kungekukholwa kuphela. Amen. So uma uNkulunkulu ebuza ukuthi lubonakala kanjani ukholo lweqiniso na? Yabo, kumele kube nemisebenzi. Kungabe ukuthi nje umuntu kuthiwa uyakholwa kuphela. Nemisebenzi yakhe kufanele ibe ubufakazi bokuthi uyakholwa. Imisebenzi eyini? Ewukulalela uNkulunkulu. Ukuthi uNkulunkulu esekhulumile umuntu uzokwenza lento eshiwo uNkulunkulu. Angithi yabo. So uma ukholwa nje ukuthi hayi ngiyakholwa uNkulunkulu uthi wadala amazulu nomhlaba, wenza 1 no2 no3, bengakuvusa ebusuku ngo-12 uzoyisho leyo ndaba, but imisebenzi ingacorrespondi nalokho okukholwayo. Inkolo yakho uNkulunkulu uthi ifana neyamadimoni. Amadimoni ayakholwa ukuthi uNkulunkulu ukhona, ayakwazi lokho. Sakhumbula uJesu Kristu ekhipha indoda amadimoni ukuthi wamemeza athi sinomsebenzi muni nawe ndodana kaNkulunkulu. So amadimoni ayakholwa uNkulunkulu, amadimoni ayamazi, kodwa umehluko phakathi kwawo nathi ukuthi wona nathi mayekhona yakholwa ethuthumele ngoba wona vele akunakusindiseka kuwona. So indaba kaNkulunkulu nje wona nje yabesabisa amadimoni. So iwesi ngempela icondition yomuntu lapha engakholwa nanokuthi uNkulunkulu uya-exista. Ngoba uma sifunda iBhayibheli kuthiwa uvesi 9 wena uyakholwa ukuthi uNkulunkulu munye, wenza kahle. Namadimoni ayakholwa athuthumele. So ukukholwa kwamadimoni, amadimoni ayakholwa ukuthi uNkulunkulu khona, uNkulunkulu munye, ayakwazi lokho. Umehluko phakathi kwami nawo ukuthi kufanele ukukholwa kwami kube nomsebenzi, futhi ukukholwa kwami kube nethemba lokuthi lento engiyiyona embi njengamanje
nxa ngilokhu ngimcelile uNkulunkulu ngimnxusile, isimo sami sizoba ngcono. Ngiye ngokuba ngcono ngize ngigcine sengiyimuhle ngiyolungileyo phambi kwakhe. So amadimoni kusho ingozi, ukubhujiswa kuwona uma becabanga ngoNkulunkulu, ngoba umusa kuwona ovaliwe, ngeke esaphenduka vele, aselindele isijeziso esiwukufa okungunaphakade. So uNkulunkulu uthini? Ukukholwa ngaphandle kwemisebenzi kufile. Uyabo? So nemisebenzi kusho umuntu noma engenza izinto ezinhle uma engenakukholwa, lokho kunjani? Kuyize. Uyabo? So kufanele umuntu abe nokukholwa, ukholwe uNkulunkulu amthande, bese ekhipha imisebenzi emihle. Ngoba uma uzothi umi ngemisebenzi like uyamthenga uNkulunkulu akadayisi. Yabo? So senza izinto ezinhle ngoba vele siyamthanda yena, not ngoba sifuna ukuthandwa kuyena. So imi kanjalo indaba. So umbuzo mhlawumbe umuntu angazibuza wona ukuthi ulindeleni uKristu kulabo ababonisa uthando lwakhe na? Hayi sihlale sisho sithi siyamthanda uJesu, abanye beze bethula ngaphakathi enhliziyweni yami. Kodwa uma ufunda uJohn 14 uverse 15, uJesu uyakhuluma laphayana. uJohn 14 uverse 15 uthi uma ningithanda niyakugcina imiyalo yami. Usho lokho nje uJesu Kristu, noma uthi uJesu Kristu uma simthanda siyakugcina imiyalo yakhe, noma singasayishongo yonke le ndaba esifuna ukuyisho, singasayenzanga yonke le display esiyenzayo, but sigcina imiyalo kaNkulunkulu. Konke sikwenzayo sikwenza njengoba sikwenza, isizathu sokuthi sikwenze ingoba kusho uNkulunkulu. So uma uzoqaphela la kuthiwa-ke akuyikwamukelwa lutho olungaphelele ekulaleleni. Yabo? Khona umuntu othi hayi ngingawenza 1 no 2 no 3 kodwa u4 hayi ngeke ngikwazi. Yabo? So uNkulunkulu kuveza lokho ukuthi hayi asizukuhambisa kanjalo uma uthi sinobudlelwane naye. Uthi uNkulunkulu uma ningithanda niyakugcina imiyalo yami. Le miyalo yakhe uNkulunkulu ayishoyo itholakala eSeduce 20 verse 1-17, itholakala nasencwadini uDeuteronomy 5. So uNkulunkulu akayikwamukela lutho olungaphelele ekulaleleni. Yebo. Mhlawumbe umuntu umbuza angazibuza wena ukuthi kutholakala kanjani ubuhlobo noKristu na? Yazi kuvamisile ukuba umlandeli kaKristu adonseleke lapho angeke akwazi khona ukukhonza uNkulunkulu, abuye aqhubeke nemisebenzi yakhe yokuziphilisa. Angisho yayibona into kanjalo kungenzeka. Thola selifikile ivangeli, khona umsebenzi uwenze bese uyabona ukuthi yo ngeke ngikwazi ukwenza uNkulunkulu, ukukhonza uNkulunkulu ngenza kanjani lo msebenzi wokuziphilisa. Yo Nkosi, i-career yami iminyaka emingaka ngifundela noma ngitrainela ngiqeqeshela lo msebenzi. So kuvamisile umlandeli kaKristu adonseleke lapho angeke akwazi khona ukukhonza uNkulunkulu, abuye-ke aqhubeke nemisebenzi yakhe yokuziphilisa. Yabo? Kuthiwa-ke uSathane uzomemeza ukuba akholwe ukuthi kufanele adele unembeza nomthetho osenhliziyweni yakhe umbonisa yecala. Usebenzi kaSathane-ke lo ukuthi-ke amemezo uzukholwe ukuthi kufanele udele unembeza nomthetho osenhliziyweni yakhe umbonisa icala. Unembeza uyasho yazi thini lo msebenzi ekwenzayo? Ungihlukanisa noNkulunkulu, noma uNkulunkulu akakhonzeki ngendlela uma ngikwenza. Kodwa uSathane uzokwenza udele loyo nembeza kube ngathi awunalutho, uze kuphumelele igama lokuthi ayikho into engingayenza. Angithi yabo? So kepha yinye kuphela into lapha kulo mhlaba esingethembela kuyo, yizwi likaNkulunkulu kuphela. Yabo? Uma sesifundile amandla ezwi lakhe, asisekubuye silandele amacebo kaSathane ukuzifunela ukudla noma ukusindisa impilo yethu. Umbuzo wethu kuphela uma uzokhona isinqumo okufanele kusithathe uyoba yilona othi uthini umthetho kaNkulunkulu ngalento engifuna ukuyenza noma ngalento engiyenzayo na? Futhi sithini isithembiso sakhe? Yabona-ke uma sisazi lezi zinto sizolalela okunye sikwethembe. Angithi yabo? Siyambonga uNkulunkulu. So kunjalo. Mhlawumbe umuntu umbuza angazibuza wena ekhaya ukuthi yibuphi ubufakazi bokuthi siyamthanda uNkulunkulu na? Yibuphi ubufakazi bokuthi siyamthanda uNkulunkulu na? Okay, lo mbuzo ngathi sike ukucisha ufane nesibuzo, kodwa asiqhubekeni. 1 John 5 verse 3. Yibuphi ubufakazi bokuthi siyamthanda uNkulunkulu na? 1 John ngizocela nje ukufunda ama-chapter awu-2 akhe u-1 John. Hayi ama-chapter cha angibekanga kahle. 1 John 5 verse 3 ngicela ukufunda le ndimana
eyodwa noma le verse litholakala ku-1 John 5 verse 3. Uthi verse 3 walapha-ke, ngokuba ukuthanda uNkulunkulu yilokhu, ukuba sigcine imiyalo yakhe, nemiyalo yakhe ayinzima. Amen. Mase sibizana ngabantwana bakaNkulunkulu, sesizibiza ngokuthi singabazalwane, sesibiza ngokuthi siyakholwa, siyamthanda uNkulunkulu, siyobonakalisa ngokuthi sigcine imiyalo yakhe. Uthi uNkulunkulu nemiyalo yakhe ayinzima. Ngicela ukuyifunda futhi. Kuthiwa ngokuba ukuthanda uNkulunkulu yilokhu, ukuba sigcine imiyalo yakhe, nemiyalo yakhe uNkulunkulu injani? Ayinzima. So ngicela futhi ukuphinde ngifunde ngoJohn yokuqala u-3 verse 1 John 2 verse 3 ya-5. Incwadi eyodwa 1 John ukuthi njengamanje sahluko 2 uverse 3 ngime laphana kuverse 5. Ufundeka kanje na uverse 3. Uthi ngalokhu siyazi ukuthi siyamazi yena uma sigcina imiyalo yakhe. Uverse 4 athi lowo othi ngiyamazi engagcini imiyalo yakhe ungumqambi manga, iqiniso alikho kuye. Uverse 5 athi kepha ogcina izwi lakhe uthando lukaNkulunkulu luphelelisiwe kuye impela. Ngalokho siyazi ukuthi sikuye. Amen. Manje uNkulunkulu ekhosha siyazi ukuthi uma simazi uNkulunkulu simele ukugcina imiyalo yakhe, ukuthi sibone uma esekhuluma nje uNkulunkulu asikwazi umdelela senze otherwise thina. Yabo. So ukuthi siyamazi uNkulunkulu siyobonakala ngokuthi sigcine imiyalo yakhe. Umuntu othi uyamazi uNkulunkulu odinga kugcina imiyalo wakhe, u-1 John 2 uverse 4 uthi lowo othi ngiyamazi engagcini imiyalo yakhe ungumqambi manga, iqiniso alikho kuye. Umyeni uyashumayela impela uclaim ukwazi uNkulunkulu, but imikhuba akayiyekile, ngoba imikhuba yini? Ukuthi uNkulunkulu uyayikhuza lento yena uyenza ngenkani. Uyabo? So lowo muntu uma ethoza uNkulunkulu icondition yakhe ilapha engaphendukile, isono engasiyekile, usho uNkulunkulu lowo muntu akangazi, ungumqambi manga, iqiniso alikho kuye, ngoba ukube bemazi uNkulunkulu ebezoshiya lesi sono asenzayo. Uyabo? So into esiyitholayo la sithola ukuthi ukulalela akuyiwona umsebenzi wangaphandle nje, kodwa kungumsebenzi wothando. Ukulalela ukusebenza, ungathini? Ukulalela ukusebenza nenkonzo yothando, kuyisibonakaliso soqobo sokuba ngumfundi. Yabo? Kuwubufakazi isibonakaliso soqobo sokuthi wena ungumfundi ukulalela. Ngalokho siyazi ukuthi siyamazi yena uma sigcina imiyalo yakhe. Angithi kusho lokho laphana ku-1 John 3 verse 24. Ukugcina imiyalo yakhe lokhu-ke, lokhu kuwubufakazi boqobo obuqotho benguquko, ukuthi usuguqukile, kuwubufakazi. Yabo. Ngicela sithathe ivesi yokugcina esifundweni sethu sanamhlanje. Mhlawumbe umuntu akazibuza ukuthi hayi cha, le miyalelo yaNkulunkulu ayishoyo, hayi ngeke inzima. Mhlawumbe mina ngeke ngize ngiyilalele, but khona engizokwenza. Ngiyovele nginikele nje, yabo. Noma ilento ivamisile like emakhaya abazali umbuzo sizowubuza ukuthi kukhona yini okungathatha indawo yokulalela na? Kukhona yini indawo okungathatha indawo? Kukhona yini into esingayenza engathatha indawo yokulalela yini na kuNkulunkulu? Sikhuluma ngokulalela uNkulunkulu la. uNkulunkulu othi uma simthanda siyagcina imiyalo yakhe. Othi ukuthi uyamthanda engagcina imiyalo yakhe ungumqambi manga, iqiniso alikho kuyena. Angithi uNkulunkulu ade isholo njalo encwadini yakhe. Amen. Yebo kunjalo. So umbuzo ukuthi ukhona yini okungathatha indawo yokulalela na? Ngabe khona mhlawumbe indlela esingayibhekela kuyona ukuthi uNkulunkulu esikhuluma sivele singalaleli, bese sithi kodwa sizomimpressa ngalokho. Yabo? Lento yenza kakhulu emakhaya, bafowethu nabodadewethu. Into ekhona niyayazi ukuthi kuzoba ngathi iqala ngami mase ngiyikhuluma. Uthola ukuthi umzali ushayile umthetho, futhi mhlawumbe ngoba lo mzali eshaya umthetho nasesikoleni akakhanyiselekanga, akanamali, noma ekhanyiseleke isikole kodwa akanayo imali, njengoba yabona izinto ngokuqhubeka abantu baya ngokuba rich uma ubheka. Okay, so uma umzali ebeka umthetho, iy'ngane zivele zingawudeleli wonke ziwudelele lonke lo mthetho wakhe, zingenzi into esho umzali. Umzali uthanda kubuye ngesikhathi esithile, ingane ibuyele ngesikhathi sakhe. Umzali akakufuni utshwala, ingane ibuye nabangani bayehlale lapha endlini yakho ku-backroom, iphuze, kube mnandi, kube njeyani, ilethe amantombazane ekhaya, liphenduke i-Jagan house, bekwagida sibhekane. Angithi yabo, le ngane ayimlalela uNkulunkulu, but ithola ukuthi izomvala umlomo ngento eyodwa, ukuthi uma sekuphela inyanga izoqhanga idrive imoto. Angithi yabo, imoto ihlehle, imoto ingene ngo-reverse, ifike ime emnyango imoto ingane ithi
mama noma mina baba nasi igrosa enkulu hayi into yokudlala igrosa yama-1000. Umama evele ekhohlwe ukuthi le ngane akaze imlalela esithi hawu nkosi yami inkosi ikubusise sobhuza yabo le ngane ayimlaleli inyanga yonke sifike negrosa. Angithi yabo. So umbuzo-ke okhona nakuthina siyamaKrestu ukuthi kukhona yini okungathatha indawo yokulalela ukuthi hayi uNkulunkulu ngeke simlalele but uzoyimpresseka masenza lokhu. Cela sifunde incwadi u-1 Samuel 15 uverse 22. U-1 Samuel 15 verse 22 indemana yethu yokugcina le ngithembisa lo ngifisa impela isifundo sipeshali. 1 Samuel 15 verse 22. Hayibo uNkulunkulu khona akukhulumayo kule verse. USamuel oqala 15 verse 22 ngicela siwufunde. Uthi u-1 Samuel 15 verse 22. uSamuel wathi uJehova uyenamela yini iminikelo yokushiswa nemihlatshelo njengalokho yenamela ukulalelwa kwezwi likaJehova na? Sekuthiwa-ke bheka ukulalela kuhle kunomhlatshelo nokuqaphela kuhle kunamanoni ezinqama. Amen. So uNkulunkulu ufuna ukulalelwa nje kuphela noma unganikela ngemhlatshelo noma unganikela ngani. Lokho uNkulunkulu akumnamisi uma engalalelwa. Uthi uNkulunkulu ukulalela kuhle kunemhlatshelo kuhle kwedlula kudlala namanoni ey'nqama engathiwa nje izinjani zikhuluphalisiwe. Endivoza ukuthi nje uNkulunkulu akathengeki. Uma wekhuluma ufuna lezi zinto nje sizenze singabe sisisho sizoyenza otherwise. Amen. Nkosi busise ukufunda kwezwi layo esifundweni sanamhlanje. Amen. So njalo uNkulunkulu ufuna ukulalelwa ukuthi uma simthanda siyagcina imiyalo yakhe. Uthi uNkulunkulu uma sithi siyamthanda yena singagcini imiyalo yakhe singabaqamba imanga iqiniso alikho kuthina. Uthi uNkulunkulu ukumlalela kuwubufakazi bokuthi yena asinjani siyamthanda. Uyabo. So uNkulunkulu uveza ukulalela kuyona nto kuwumsebenzi ukuthi uyakholwa ngoba uNkulunkulu uzikhulumile uthi uyakholwa. Ukukholwa ngaphandle komsebenzi kufile. So umsebenzi uzobonakaliswa yikholwa ukuthi yonke into lizoyenza ngoba kusho uNkulunkulu lilalela uNkulunkulu. UThixo uma isiphila ukuphila sizofunda isifundo esilandelayo isifundo 9. Usifundo 9 uzokuthi isihloko sakhona usuku lukaNkulunkulu olungcwele. Usuku lukaNkulunkulu olungcwele kuzobe kusifundo 9 wethu loyo esizokwenza uma uThixo isiphila ukuphila. Masivale namehlo sithandaze. Siyabonga mdali wamazwe nomhlaba. Siyabonga Thixo olungileyo ukuthi izulu lakho alithengwa ngamali. Awukhethi ubuso kepha ufuna ukulalelwa. Ukulalela Nkosi isipho ongasipha nanoma ubani na emhlabeni nanokuba mkhulu kangakanani nanokuba mncane kangakanani. Sicela Nkosi ey'nhliziyweni zethu nasey'ngqondweni zethu wenze ukuba sibone ukuthi simelwe ukuzidela ukuze singeze ukuhambisa izinto ngendlela yethu kepha konke sizokwenza ngokukhuluma kukaNkulunkulu. Lude lolu suku Nkosi sicela usiphe amandla okuyihlolisisa sizibone Nkosi ukungakulaleli nokudlukulunda esikwenzileyo phambi kobuso bakho. Sibuyele kuwe ithuba lisekhona sisaphila sisengakwazi ukuphenduka indaba zethu nezono zethu zihlangule. Iba nathi sizodlenza la mazwi egameni leNkosi Jesu Kristu siyakhuleka. Amen.